Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sandone Sembu siyaxoxa. Hey guys, mina nani sizoxabana ngoba mina ngithanda ukuthi sixoxe. Ungezi ngomqondo ukuba ukuthi unkosikazi bani uyifave yakho. Nakho-ke kune friendship enye ihlephukile kule season, enye bayayimenda bayayilungisa ebivele ikhona. Nayo-ke ebivele ikhona asiyazi ukuthi solid kangakanani. Why ngisho njalo? uMakhomalo noMangabe asikaze sibone imzuzu nabo throughout i-TV show njengoba season 7, kodwa sitsheliwe ukuthi uMangabe wa-introduce kuMakhomalo, kwaba sengathi abantu abazanayo, baba ne-friendship, kwaba kuhle. uMangabe masimbheka, ngithe mina kuwona amavidiyo amaningi engizowenza kumele sibuke i-bigger picture ukuthi owenza lezi zinto before sithi uMacele o-wrong, ngoba ngisasho namanje uMacele akayona inkinga, into esengiyibona manje. Othathe uMangabe wamisa kuMakhomalo umseleko. Ngaleso sikhathi uMakhomalo mncane ukunoMangabe. uMakhomalo umngani nonkosikazi osevele esekhona emshadweni khona uMacele. uMangabe unkosikazi obengakholelwa ukuthi uzoshada umshado ofana nesithembu. Even uMangabe ubengayizi indaba yesithembu ngoba waze washo ukuthi ukuphela kwakhe uzomthini. Bukeka-ke umlingo wenzakalayo. uMangabe mayebona uMakhomalo esephethizela, angeke saba nalo uvalo ukuthi uze endaweni enjani sibala umshado. Iqala lapho-ke friendship, ngithi usekhona omncane kunaye futhi ukhululekile, usenza izinto eziningi, uwakha nezindlu, hayi kuyaphileka-ke. Just nje singasho ukuthi uMacele, angithi uMacele uyothele i-bigger piece yepie, kodwa-ke uMakhomalo wasikela uMangabe ngoba mhlampe uMangabe ebona uMakhomalo kwammotivate ukuthi naye hayi angayiphila le mpilo mayebona usisi o-right omncane futhi kunaye ebukeka happy. Right, injalo-ke eyaMangabe i-friendship noMakhomalo iqala lapha. Kanti ekaMacele, uMacele ubesebenza noMakhomalo, bekhuluma bezwana. Kwaba nesikhathi sokuthi emsebenzini zikhona izinto ezenze uMacele wangajabula, washiya lapha ade sebenza khona noMakhomalo. Wathi vele akumnandi ukusebenza no-sister wife, waphuma. Kodwa nakhona abasinikezanga full details ukuthi kanti uMacele wabonani le ayisingenza azashiya emsebenzini ngoba wayekhona emsebenzini, kodwa sikwazi ukuthi finances kwakuphethe uMakhomalo kulela business lomndeni. Sebeyabuya uMacele noMakhomalo bapheka enye show njengoba nje nama-influencer esho ethi bengilobo ngithola ama-DMs abantu besho nabo-ke babethola ama-DMs ngokusho kwabo ukuthi-ke abantu bayababona ukuthi hayibo naze nayiphila i-soft life, naze na-excela emshadweni yenu, anisize nathi benza ezomshado. Sekuphekwa le friendship ukuze leya show ezomshado ingabi nemibuzo e-1000. Ngobani? Throughout season 6 uMakhomalo ubelandela uMacele. Elandela uMacele, nakuba phela besibona ukuthi indlela aba-interacta ngayo ngathi i-genuine. Kodwa uMacele ofanayo washiya emsebenzini kade esebenza noMakhomalo ngoba le friendship beyinga-exist before. Mase kufika ezomshado ifika ngokuthi kunabantu abagcele ku-inbox bayabuza kuMacele, bayabuza kuMakhomalo, baney'nkinga zasemshadweni. Khona manje khona abanye ngentshela base bafuna ukubabopha ngoba babasho hayi yabo manje ngifisa ngathi ngabe niyakwazi ukungibona nivele ningishaye ngoba le yokuhleka angikwazi nami ukuyidiscipline. Kwaba khona i-friendship yakho ezomshado, bekuyi-friendship yokuthi i-TV show leya enye
ihambe smooth ngoba laphayana phela nathi sizoyibuza ukuthi hayi bo abantu esibabone becishe bebambane ngezandla sebeyoluleka abantu bethini right ngaba khona-ke ezomshado kanti-ke uMacele uzoyilahla ngokuthi angayi kumembeso. Nakhona ngilokhu ngishilo akekho wrong ngoba mawukuthi lento esiyicabangayo injalo akekho unkosikazi osanda kushada ongabe eshayela ihlombe izinto ezifana nalezi ngoba kuyathusa. Kodwa sikho-ke lapho la bengizocompare ukuthi lobu bungani bukanjani ngoba bakhona abanye sebethi hawu ubungani bafeyila noMangwabe bafeyila noMacele usebuyela kuMangwabe. kuMangwabe umseleko waba yiglue yaleya friendship futhi umseleko wayenenhloso yokuthi awine uMangwabe because uMangwabe wayebuka ukuthi setup ye-polygamy akuyona yakhe kodwa kuthe masethola ukuthi hayibo mncane lo sisi and u-right singaphila naye mabephila ngendlela abaphila ngabo beze besho ukuthi hawu niyakhumbula silala ndawonye sezwa ngabo andikhumbula nje nalapha beye eCape Town babeye eCape Town ngeSunday Sexy Love uMakhumalo wayenza wangazi uma ubenzini wena uMangwabe nomseleke esembhedeni ase siba ne-ID ukuthi bebehlala kanje washo-ke uMakhumalo wathi wasacrifice unyaka wonke ebuilder esiza ukwakha umshado kaMangwabe so guys nginezinye izinto ukulalela uZibo kodwa ubuye uthi hayi asazi izinto ngokufana singajaji kodwa ukulalela fuye uMakhumalo unkosikazi uMangwabe ukhona-ke yena ngokuthi-ke kulungiswa indlela yakhe so yingakho-ke lena eyaMangwabe noMakhumalo indlela esibona ngayo ukuthi bazohleze beyilungisa ngoba uMakhumalo umsizile uMangwabe ngendlela efanayo lesizwe kuthiwa uMasawuni waba nerole kodwa-ke yaMasawuni questionable eyaMasawuni ukuthi akekho-ke kodwa imibuzo yona iyavela ngoba phela nathi siyalalela. Mina ngifuna umuntu owenza ngathi sibuka ishow singalaleli. Siyalalela thina masibuka ishow siyalalela ukuthi kahle kahle kuthiwani lana. Ngendlela efanayo nje noma umuntu mayikhuluma nawe ukulalelisisa amagama awabekayo ukuthi kahle kahle uthini. Ngoba umuntu uyakwazi ukutshela enye into kodwa ebekhuluma enye. Ziningi indlela zokufunda lokho ngoba lokho okuphuma emlonyeni okunye nje kodwa lokho okukhulunywa umzimba ibody language uthi hayi kahle iphutha lelo likhulumayo kodwa-ke i-friendship yaMacele noMakhumalo beyi-cooked yenzelwa i-TV show asisho phela ukuthi abazwani kodwa i-friendship yabo iqhamuke nje yavutha esikhaleni jiki sekune-TV show kanti eyaMangwabe iqala phansi laphaya besayintombi bobabili. Hawu shuthi-ke noMangwabe ufike before uMayeni ube yintombi before uMayeni